Angisafuna ukufaka ama-CV, sengifuna ukudlala ku-TV, funa ukudlala kumkhishini, kujabule umama akikis, sambe semoli yakithis, funa swengaphumuza amaphini, biza udali senze i-picnic, shaya i-selfie ayi-pick mix, angifanisi nabo pushing PS kiki, bayabanda base-friji, mina ngise-Hell's Kitchen, Gordon Ramsay wase-Lokishini, se-precautions, ngabe nifuna ibeef noma isibindi noma uchizi, vele bonke izimpisi, ine-sheepskin, namagenge siphusha imishini, cela isichitho nama-kip-kip, cela igwinyane akhwili, mese ufaka konke ema-shipsi, bayabanda base-friji, mina ngise-Hell's Kitchen, mina ngise-Hell's Kitchen, mina ngise-Hell's Kitchen. Uthi babas, bayongibabas, ngiyadeliver, velaphi, ngayiziningi, uma-still, big dogs, izinja zibuyile, TikTok ngizogcina nguvulile, hip hop khathini uvunye, pin pop sondela ngikumunce semva kwale freestyle, khipha ingqala, dala ukushisa, kusenja, khipha i-album engena ama-feature, badle baqede bakhoze nezintsha, spice sami siyashisa, Scott sami siyabiza, ngomculo ngi-serious, ngifuna i-manager, ngifuna i-publisher, ngifuna i-chalete, ngifuna umadiba, ngifuna i-manager, ngifuna i-publisher, ngifuna i-chalete, ngifuna umadiba, spice sami siyashisa, Scott sami siyabiza, spice sami siyashisa, Scott sami siyabiza, bayabanda base-friji, mina ngise-Hell's Kitchen, mina ngise-Hell's Kitchen, mina ngise-Hell's Kitchen, bayabanda base-friji, mina ngise-Hell's Kitchen, mina ngise-Hell's Kitchen, mina ngise-Hell's Kitchen, yeah.